usutholakele umzimba umfana olinganisela ku-25 years. Umndeni ukhona nabo bonke umndeni wakhe sepevile aduze emshadweni ubezobhukuda kuleli damu. Bahambile nje sizokhuluma, uzolalela inkulumo yozibonele namade behamba nabo namhlanje, uthole konke ukuthi kwenzakalani ukuthi ukuze amuke. Umndeni utholile umzimba, kungekudala silinde emoshari van izokwazi ukuthi imthathe. Sithanda ukuthi sixwayise bonke abantu njengoba imvula zinje ukuthi babheke la bahamba khona. Sizonilethela emsakazweni batholakele nasebe D45 namhlanje abawu3 ade bemenzile. Sesiyakhona sizonipha wonke umbiko ngendlela. Asibonga uhlale njalo emsakazweni akho.